elitholakala encwadini kaJohane 19 sifunde khona verse 26, 27 and 28. Hallelujah. Salifunde bazalwane. Kuthe uJesu ekhona unina nomfundi amthandayo bengakhona. Wathi kunina, mame, bheka indodana yakho. Wayesethi kumfundi, bheka unyoko. Kusukela kuleso sikhathi umfundi lowo wamyisa kwakhe. 28. Emva kwalokho uJesu ekwazi ukuthi konke sekuphelelisiwe ukuba umbhalo ugcwaliseke, wathi ngomile babizi lapho liyaphila liphefumulelwa ngomoya. Baba, siphe indlebe zikamoya silalele ngazo, ngoba silalela ngokwethu thina siyahluleka. Siyakudinga uNkulunkulu wethu ukuba nangaso lesikhathi susukwejwayela, kodwa silalele kabusha, ngoba uNkulunkulu oletha umyalezo usuku nosuku. Phakama kakhulu Nkosi Jesu, sikubonge thina sikudumise. Haleluya, haleluya. Simzwile uJesu ekhala kuNkulunkulu wakhe ethi, moya loyo, kodwa uNkulunkulu wami ngishiyelani? Uma esuka lapho uyathembisa kusemnyekezi ebekade naso, ngoba naso siyikhalela uthi baba usahlupheka ngenxa yokuthi uyamthanda. Namhlanje mina ngiyakuba nawe eparadesi. Uma iqhubeka uthi baba bathethelele nami angangithethelile. Haleluya. Isifo senza nje mahamba phambi sibe sihluthuka kancane. Uthi baba bathethelele bona laba abalimaza inyama yami abanawo amandla okulimaza umphefumulo wami. Haleluya. So lapha bazalwane masisithola ku-26 uthi ukhuluma noma wakhe uthi, mame, bheka indodana yakho. Haleluya. Mame, bheka indodana yakho. Sebenzisa i-sense of sight, amehlo akho ukubheka uJesu esesiphambanweni elimalena wena. Ngamanye amazwi, ake uthathe i-attention yakho yonke umbheke uJesu bazalwane. Haleluya. Ngithi mina bazalwane, uyabona thina uyabona uma ungayibheka nawe izandla zakho zinhle, uyayithanda. But ezikaJesu zayilinyaziwe, zishayele ngey'pikila, wenza ubuhlungu ngenxa yokuthi yena bengenasono, kodwa into bekufanele ifezeke, kwakufanele kufezeke impilo yami, ngiphile mina, yena uJesu afe endaweni yami. Uthi-ke mame, bheka indodana yakho. Haleluya, haleluya. Somhlabelele ngiphakame ngawo. Bhekani kuJesu engumholi nophiwe amandla nguye uJesu. Umuntu akahambi ngokwakhe ukwazi, kodwa umuntu uhamba ngoba ekhona umuntu oseceleni kwakhe ohamba naye. Uthi encwadini ka-Exodus, bheka ngiyathuma ingelosi ukuba ihambe nawe, ikuhole indlela yonke, qaphela ukuba ungayikhululi, ngoba ingelosi esihamba nayo, haleluya, ibekwe thina ngoba sethenjiwe ukuthi asizukuyinqunula. Bazalwane, usuku nosuku ukwenza kwethu akube yilokho okuthokozisa ingelosi, akukabi yilokho asiyothi uma esimbheka uJesu bese shaya amakhala ethi noma ungangibheka kodwa ukwenza kwakho akukuhle. Haleluya. Uthi lapha ku-verse 28, Jesu uthi ngomile. Haleluya. Ngomile, ngomile, womele umphefumulo wakho, womele impilo yakho, le mpilo wena oyigabisa ngayo ukuthi ngeyakho, wenza noma ikanjani, uphilisa noma kanjani, uyakhohlwa ukuthi uJesu womele wena, njengoba ilele esiphambanweni
ngaphandle